ngeke ngamguide task ne before azodlala ngamguide ibhola ngathi akangibonise vele ukuthi yena udume ngane and yeah no I might say ukuthi hayi Ntsombi blind nase pitching ngimbonile yeah no ifuture yabanyana is very bright. Please introduce yourself to my viewers with your name, your surname, nethi mbekade uyidlalela today. Sanibonani igama lami Uthandeka Mgidi ngidlala eAnglo Park. Iteam engidlala namhla iDream Team FC. So Uthandeka yini into emenza ukuthi akhethe ukudlala ibhola? What motivates you to play football? Into engenza ukuthi ngidlale ibhola esikhathini esiningi because ngiyalithanda ibhola la ngibuya khona. So ithi yakhona ikasi elincane. Ama dreams avela thatha isikhathi usaphusheke so nga decide ukuthi yazini singizele ebholweni plus ne potential ikhona. Okay. So udlala iphi position and why do you play that position? Why do you think it's best for you? Iposition engasho ukuthi maye ngisticke kuyo i-left wing. I-left wing esikhathini esiningi vele kumele ube neskill nomoya nangapha yabo so coach ma ngicompare ngiyafitha kuyo kakhulu so nama decide ukuthi ekuqaleni bengu-goalkeeper so agcine vele sengidlala i-left wing kanjalo. Alright. So manje mawubhekile i-performance ye-team yakho namhlanje, how was it? Yona beyibad. Khuluma nje iqiniso beyibad. Especially performance yami. Ngithola ama free kick ayi2 alikho neliwale le on target so performance beyibad namhlanje. Okay. Alright. So ngifuna ukutest i-football knowledge yakho ne. So yiphi i-position enzima kuna wonke ama position and why do you think inzima? Left wing. Okay. Cause left wing akusinoma ubani odlala leya position leya cause ifuna into eyiningi ngokuqala kumele ube neskill ube nomoya ukwazi uqeda umuntu ne thinking yakho kumele ibe very high so yiyo nje position ibona ngathi inzima kakhulu. Okay. So iphi toughest opponent okay wayiface wena? Toughest opponent? Yeah. Isikhathini esiningi ngeke ngazithemba. Yeah, ngizithemba kakhulu mara bakhona ngidibanile nabo wena bangayile ama challenge mara ekugcineni ngiyabona bakhama bonke. Ngizithemba. All right. So where do you want to see yourself ngempilo yakho yokudlala ibhola? I wish ukuthi one day ngazibona ngidlalela banyana. Yeah, and lokho vele determine into vele consistency nokuzimisela kakhulu egroundini nase gyming. Qala egyming yonke lento le before uzo deliver i-performance egroundini. Kubanyana yena iphi best player mawubhekile kubanyana yonke as a whole wena ubani lo umbonayo ukuthi alo Ntsombi? Ngawuthembi Kgatlana. Okay. Hayi mnandi mntana lo hayi mnandi star player lesiya. Okay. Word of the day nyana before we close it off. Word of the day mina nje ngayisho ukuthi believe in yourself. Ayikho endlula leyo. Okay, no, thank you so much for your time. Yabonga. Sharp.